Ipolitika namhlanje inokukhulu nje ukungahloniphani. Uthi uma uhlezi usuwedwa usubuka usucabanga ubone ukuthi umuntu kade enziwe isidwedwe nje la. Kade enziwe isiphukuphuku. Ubona manje uma umsholozi mayisifaka i-political class esifaka i-black consciousness ukuthi khona osha ukuthi lezi limi okungafanele zihlakaniphiswe. Bekuwabantu bethu laba. Abantu bethu nje laba bokuthi njalo uma sibuya kubona sifike sibagoqoze kabili sibuye nevoti. Ngoba uyayibona into ezondela uZuma manje ukuvusa indlu emnyama. Ngoba manje yonke leminyaka besivota besazi usuku shout door to door kuvote kuqedwe sidanse siqhubeke kiwe le. Sithi sesisukile lapha kagogo sekuneyinkinga manje. It's like umuntu uthi ubayisa labantu bami uzodukisa abantu bami bengafanele ubahlakaniphise ungabavula amehlo ba right benje. No wonder lezi zakagogo zi-arrogant kanje. Now we engage nabo. Asisebona yes say yes medium. Sekuneyinkinga eziningi. No wonder uZuma ezondwa kangaka. Ingoba ukhiphe izimba igqila zasentshonalanga. Lezi egadiswa amafemu ubusuku nemini besihambisa i-report nge-email umuntu eseParis hambisela i-matriculant uyi-graduate ngoba usebenza enkampanini yakubo in your own land. No wonder nje uZuma bemzonda kangaka. And the more sithola political class, the more sibone ukuthi at the beginning of this inkululeko yethu we've been sold the pipe dream. Yonke lento nje iphupho lento ababesitshela yona. Nalezi ikipe sasiyigqokile ezimhlophe ebhalwe South Africa, I love you, our beautiful land. Let's tell the whole wide world that's ne peace la South Africa. Ayikho peace. Silambile. Sihlala kuma squatter camp no forum yashisa. Sibaningi lapha. Sinama generations awu 4, 5 in one forum. Kunabantu abahlala kumalokhu kuma plantations. Kunabantu abahlala kuma complex. Kunabantu they walk to the sea. La even eKZN bashethu umhlaba wamakhosi. But we cannot go to eBhalethu ufike wakhe khona. Because ngestand bazokufuna 1.2 million. Lo ngawuholi even at 10 less than 10 years awuholi. Yabona nje lento sasiyidayisela eqaleni, it was a pipe dream. No wonder ama leaders enhlangano kaGogo, most of them our former minister of lokuzana oka finance ushadile lapha eCape Town. Trevor Manuel akumazi ukuthi ushade noba. Muphi uTito Mboweni wayenconya efaka amashumi no2 kuGoloko. Baphi manje? Bonke bama shareholders. Bama shareholders kuloma bank lamakhulu abahlezi kuwona. Sihlezi thina la ezansi siyaqilazeka. Hayi sihole emsholosi. Hayi sihole. Hayi sihole sesingamane sifele endleleni, hayi sihole. Vele lo 24 months we lockdown ihambile into zethu kuhambe imoto hamba imizi kwahamba ngisho nama contracts amafoni ingane zagxoshwa emavasithi asisance ngelutho manje ayilime eziyetsheni ilima ivukile manje hayi siphapheme manje sifuna lutho silima kuphela singaboni sikhathele nje ukudayisela pipe dream tobona kahle ukuthi lento exist has nothing to do nabantu abamnyama. Yonke iproperty ekhona la eSouth Africa ihlwene ngemiliyoni nomuntu omnyama. Bahlala lapha phezulu abelungu abahloniphi. Lokho befuna ama reports manje. Sidonse emsholosi, hayi sikhathele. Sidonse encamalala. Kuyancinza la phansi. Ungakhulumi ngaqamba manga yashisa la phansi. Shisa insimbi. Sidonse emsholosi. Abahambe nenhlangano yabo boyof. Inhlangano yamanga. Phila ngegazi labantu imbungulo abahambi